vezi azowazi lapho ngihambeni. Ngiyacabanga sizothathana. No, everything will update it. Everything. Oba. All the 5 minutes. I'll pin. Why you like to make pin? Good morning, guys. I'm go slow. Tháng này sẽ kỳ là xin xong rồi làm sao người sẽ cái everyone này Maria Moshe El namhlanje ngi-el ngo-30 minutes home. Hayi ngiyavuka lapho ngihlala le mathi ngihlala egcineni kwe-Potchefstroom. Ninjani-ke guys? Ngilambile. Yo, ngilambile. Isikhathi sokudla sisose ngekho ekuseni. Unjani ecija impi? Good morning, Tumsani. Ni ayina njani le wave yazi nje. Daba yami. Endlini yami kuyasho ukuthi anginaso isibuko. Ngiliphara nje kulezi zinsuku yazi. Ngeke kumele ngithole indawo fast. Alright. Ngimazi uShengo kuphi. I think sisemsebenzini naye. Asebenzi ndawonye noShengo. Nang le Potchefstroom. Ayikho into ebuzolunga bakithi ngisebenza noShengo le. Ngisebenzela nje le. Ngidloma hamba kancane. Go slow. Ngathanda kabi. Cheers. Ungaqedi. Ungaqedeli ba wami nje bakithi ama go slow. Ngilambile guys ngenze kubamba umoya. Yazi ithi meeting ngithatha isikhathi side kangaka. Kanjani? Siba ne-meeting njalo ngapha-7 ngo-8. Thatha isikhathi. So ngenzela nje ukubamba umoya ngisamile lapha. Indlela nje engazwani ngayo nama-heels. So ngivele ngiyifakele amasembe. Because nginqena ukuma ngama-heels lapha i-hour lonke. Morning Mazita. Good morning Sithabiso. Unjani? Ubuyile unjani? Right? Right. Check application form, not the ugly one. And the ugly. Khona ngiyibonile yazizole rice la. Man. Le kanje yangithi. Yeah, best. Manje khona ibheka la. Ubuya nje ufike usunama app. Okay, this is the one. Waprint wemaningi. Let me make here. Maybe. Nama app manga?
Angiyodwa. Amanga. Ngiyodwa please. Ubona isizwe ngidayisa imoto. Ngibonile lapha Nakuthanga. elevate. Nathangi. Ngidayisa 2 ebhodini. No, because uzoyilanda ngolesine. Ngidayisa ilokhuza i-Honda ba comfort izona. Sangadayisa nayo elevator. Ba, Mbizi. yabona. Akusekhona isizwe khona so. Awuzobukhona vele ngolesine ngolesihlanu masizoya imoto yakhe nobunye. Asangikhona vele uzothala. Yeah. Oh, ngabeka amakhophi sengibonile. Kamnandi busy man. Thank you. Oh, nanzela manje. Hi Sissy, which car you have for 3,000? Toyota Vita. WhatsApp inamba yami lapha kwi-bio ufuna imoto. But icela ku 3.2. Yeah, I think 3.2. Yeah, on WhatsApp. Uzwanda imoto yakho namhlanje nje ngibhizi. Abantu abathenga ke mbayithi baya approve and i-deposit ke angiyifuni mina la ithi mawuzothenga kimi. Ngenzela izinto zibe lula nje. Abantu abawu2 nje abavalidatewe kimi no deposit. Lo wathenga elevator akaze akhokhe deposit nalo wayizolo ezokhokha deposit. So nje nawe ngiWhatsApp manje uzolanda imoto yakho. As long as ukhona isiko yakho nje. Ufuna amakhophi na? Noma ngisibena. Nama app nami. Noma ngibele ama-Apple 10 bafethu. Behlalele khona lo. Leave, kade ulive. Hello. Hawu. Yini? Yini abalisana nje? Kanjani nawe kanje vele? Ibafayile izinto mnguni lapho mali bawabona. Ngiyitholi kahle la iseni. Kanjena vele walimsangibona. Ngiyisale ngakho lengane. Asiculela ku6 bakithi. Oh man. Isingene kahle. Sokusene. Kodwa mali tsong ngiyukuthula. Thani kanje yazoba right. Sithi kanje. Ngenzani manje? Imali isanjani la? Anje. Ayi. Athi ngiyithula. Siculela mnguni. Ngathi ngiyithula. Wengane yakwethu. Word of the day. What up today? Yaphila mfowethu. Asiqale la. I am the winner. I am the winner. That's the word of the day. I am the winner in Christ our Lord. Okay, ngiyabuza mina. Uzowenza onkabushilo uthembekile uthembisile unamandla. Angizwile. I am the winner. Yeah. Word of the day, I'm the winner. Word with of the day. Christ. Be like a big institution, Orlando Pirates, that keeps on winning. Winning streak. 8 wins, consecutive wins. You know, no goals conceded. Be a winner. Akumuntu kudila kababitha ngome nje unazo. Sizabuya yimi livinini. Ake kuyophumula mina. Asi ngine stress la. Right mama. La mashete wasekhaya. Siyaphila. Ukuze nje kusebenzeni ngiyamdlela. Hey, bonke. Usibize. Yakukhuluphala. Ngibizile. Awuzanga. Mntwana smart. Ngiqonde kanje namhlanje. Uyabona ngifaka othayi. Umuntu hayi umona mama ngibala namhlanje. Cha ngiyasho ukuthi nanku sengifaka othayi. Yamuzwa yini? Basemsebenzini. Namhlanje uthi awunokho ngiba ukuthi uthi ma ebona umuntu Basemsebenzini othayi mina ngithi ngisona ifakela yazi. Asemsebenzini. Wrong information. We have to look professional all the time. Wrong information. Namela ngofakela. We ought to look good. We are gentlemen. Indawo. Ayenzilona. Ngazi ngilahlela into yami ithega ngisenayo. Nice. Ino ilahlile. Ithega, I think ilahlekile. Hayi sasimele Serious issue ke Selokhu la. ngafika mina la ngigqoka le kuzana ngazongizingile. Bakutshela Akaziduki akazilahle. serious issue le nto. Yeah, mina ngikhokhela futhi Ube kuya ngambuzwa wami ukhokhela manje umphathi ngakakhuluma. kuphi? Ngaphezulu bacela odela u3 umphathi ngaka. Phezulu la? Futhi ushashwe icebo bese ngisibonele. Ubonile umphathi zona. Bengithi ngizoyithola lapho mangifika endlini yayo. Wathini? Ngithe ngikhohliwe.
Napha ngijabula kabonanga. Ngoba ukohlanga lahlekile. Uyakwazi ukukhokha ngekhadi? I suppose. Khona speed point la. Hey, awuwazi. Singakhumbula imali zakhe ufuna ucash. Mangiphuma ngiphuma ngani? Okay. Kodwa nje umphathe ngaqini vele ukuwena okay. Mphathe nga-OD. Okay. Yabona you are responsible. Yeah. Advice very good one. Ngaqala ukumtepila. Ngiyadala. I just see me wait up the day. At some point. Hawu. Nangu House ba? nangu uqhathizwe madoda. Hayi man. Okay. Icula izocula namhlanje. Thini? Ulisingani mntana? Lesithathu. Hayibo. Hawu, amakhwana azilansisa. Hayibo, wazamuhle kufanele zakho. Ufuna uhlala kanje. Hayibo. Hola, ubuyeleni lo muntu lapha. Nje yawo. Ubuyeleni lo muntu lapha. Makwanas. Matuba. Matuba. Ngisatha leyo nje Matuba. Good morning. Masebheke la. Hayiba. Ngiyazi. Sanibona. Umkhulu wakho wathenga isitimela engenawo ujaji. Uyayazi leyo nje. Kuyizwe blazer nje. Oh, iyangifana. Ngoba nje. She looks different. You look Yeah. different. Every day. Natural beauty. Yeah, you're natural. You are beautiful. Ngiyabonga. Don't say everything. Not every day. No, every day. You look beautiful every day. Some days you just look Like usmaka. beyond and over and beyond beauty. You somehow look beautiful. Usuculela nini? Mphathi. Oh, Njani? Siyaphila. Siyabingelela sinkandla. Injani inkandla bakithi? Shay, can I have a t-shirt? T-shirt. Yeah, navy one. Do you have white t-shirts? Half white t-shirts? Golf t-shirts actually. They have white, red, You got white, navy. blue, green, I whatever color you want. I need white. I'm very particular with Just England, if you so get a group of people who How want much? I'm particular with the color. Nami ngiyayifuna. big A group of money, people. I bring it, yeah. I'm the one who needs a t-shirt and you're saying, Check around who else wants. You can't order one. mate, you cannot have one? You don't have them in stock. Okay, the navy one. How about I order 5? For free. Oh, what if I order 5? How What if I much? order 5? You pay for 5, I bring you 5. I don't need a group there. Okay, Five is fine. we gonna order me and this guy. We gonna I'll pay order my our month end. You got In it. there. two. Do a payment because it doesn't go to stuff account. It doesn't cost us our company. We need to pay cash. I give it Don't to us worry. before they expire. Next week Friday we're swiping. Right. Next week. So next Friday. Friday when I swipe, then I'll order it. Okay. Yeah. I'll be there. Escape. Tell him you know the story. Tell him you're not keeping quiet. No, Shane, I don't like you, Shane. You see what happened? I brought No, the nothing t-shirts happens, and Shane. I showed everyone. Everyone wants it. Yeah. And I took it to Vincent and Kevin. They said no stuff account. Cash. I don't like those. Then order will pay on Friday. Yeah. Yeah, okay. You are going to go on the side. I'm going to put your names or give And me you can say sign future. it. How much is it? I'm just going to double check now. You want to Also, increase white. prices now. Those are The big prices, sizes, yeah? Yeah, large. the price No, that they are big cuts. Shane. The small Yeah, is like like it's a fine. medium. No, I need extra Oh, small. medium is large. Yeah, it's like that. I need Not extra too small. large. If that's the case, because I wear small, right? I need extra small. Sengaweni nama chips. If you're one, Yes, the yes. one that has Vincent, No, What you is can it? put your name. Okay, really Oh, now? nice. Okay, I'd love that. But the question is, 20. why are you saying you're No, but I'm gonna not double coming. check on the price? Because Yeah. you've spoken before, you know how much they cost. No, because now you have one different colors.
So the colors changes. Aren't you, White is cheap. aren't you using the Oh, I same want white. fabric? White. White is White cheap. too cheap. I want white and navy. Angizange ukugibela. Write down all your people, how many people want, what size, what color. How much is navy one? Because they sold it before. And then when you bring the list to me, I'll tell you how much. Morning. Good morning. This guy. I shame I scam shame. So isikhathi meeting. No, it's 2 minutes. Manje uzohamba nawo ama-chips ami sengawakho. Hayi bandla. Hayi ngisawe meeting. Word of the day mphathi. Bungenayo imoto, shembe. Shembe Nkosi yami. Uyaphala ngoba sengizofika. No, ngisafuna i-chappies. Guys, ngizobe ngibe live. Ngane ngizothenga imoto kimi. Inamba yami lapha kuyi-bio. Nginithanda. Shothi bye bye. Yeah, I'm tired. Njani guys? Ngiyancheck nje ayikho into etheni. Yes. Something la. Kuyaphithizela nje la. Kinama-app. Ngizanje ukusubmit ngiqede ngiyodla. Bese ngiyaqhubeka kahle ney'nto zami. Give la. Let's see fate. Okay. That's it. Elokuqala i-customer engitholile Potchefstroom. Ayisukela le ku-Eastern Cape ama-customer amaningi. The Cape. Anzeni bayithi ngizothenga imoto. Thathe nje inamba yami lapha kuyi-bio imoto ngemoto ungisendele ama-documents. Potchefstroom. No deposit. Yes. Ni right here, guys. Ayingeke. Ngathi ile. Hayi jeez. What two? Kephi la? Uma ngizazi indawo zala ngizovela ngifake nje noma yiphi. So ishintsha kahle i-location mawuthi uyaqualify. Because angiyazi le ndawo. Vele yabhala ukuthi ward Ntontoni ward 2. Guys, ufuna imoto inamba yami kuyi-bio. Ngibhizi nama-app namhlanje ngiyanikhiphela lezi moto. Ngifuna lo nyaka uphele wonke umuntu enemoto. Yiphi imoto eyifunayo wena? Aze ngikhohlwa ukubhala. Wathi ngizocheck WhatsApp ngiyabuya manje.
Ngaseni sangibuyile. Personal. Ngiyastruggle ngampela. Yazi le phone lesigcwele iy'namba zama-customer mhlawumbe afuna ukuthenga imoto yabo. Sekuphithene nje kumele ngithenge ifoni entsha for mina engizoyisebenzisa personal. Cela ungu-WhatsApp lo ufuna i-JAC yesisinayo. Cela ungibhalele ku-WhatsApp. Ngiyabonga. Ya sikhona i-Starlet Cross. Ngicela ungu-WhatsApp inamba yami lapha kuyibhayo. Uma udinga imoto nje inamba yami lapha kuyibhayo bakithi. Send ama-documents, usend i-ID yakho, i-license. Uma ukuthi uyasebenza usenda nama-payslip akho 3. Uma ukuthi awusebenzi shuthi uzosenda i-6 month bank statement. As long as nje wakho 8,000 kuyaphezulu ngenyanga uyaqualify ukuba nemoto. Even kuthiwa unayo i-license yazi uyakwazi ukuthola imoto ngokuthi usende ulokhu uzonominate udrive. Mhlawumbe uma wakho une-license uzoletha i-license ama wakho ne-ID kama wakho. Iphume imoto yakho. Ngenzeni manje? Ngiyiselekthile imoto. Okay, Toyota Romion. Ngisho futhi khona inkinga yakhona. Uzanzonda imoto zeni bakithi. Toyota sinayo onke. Yabo nje lo ufuna i-Toyota, thina. Yeah, Toyota Romion. Iphi moto manje la? Busy la. Busy. Okay, Toyota. Iphi manje Toyota? Siyibona. Ngiyibona manje nje. Iphi manje nayi. Yeah. Akashongo inkinga ukuthi ufuna automatic or manual. Ngithi automatic abantu abaningi bayithandela automatic. Kodwa yazi abafana esikhathi esiningi bayithandela manual. Mina nje ngiyayivela phela ukudrive Nkosi yami. Imoto engizoyithenga izoba automatic. Kasi ngiyivela. Inambi lapha uyibhayo ufuna imoto ngenza ama-application manje. Senda ama-documents lapha ku-WhatsApp wenze le-application. Sibone uyaqualify for imoto uma uyidinga. But hayi umuntu o-blacklisted or under debt review. Uzoyithatha ikhona i-JAC thatha inamba uyibhaye. Hayi bandla. Wozani guys, athi ngentshengisa imoto. Flip camera. Ingaze ngintshengisa ama-details e-customer lami. I-camera yami yenze njani yabhuka kanje? Athi ngizama ukuyishuna. Ngazi-ke singconyana. Yeah, but nje imoto uyichuzela wena ukuthi ufuna apha. Ayikho imoto engekho la. Njengoba nibona nje. Kubhizi. Khona yonke inhlobo yemoto.
Yeah. To finalize. Sengiqedile sengiyoprint sengiya-submit le application yalo muntu. Athi ngaqualify abakithi validate. Shuthi ngizobe sengidayisa imoto yesithathu kuleli viki. Abantu bami bayavalidate kulezi nsuku. Ngiyayikhipha imoto manje. Abanye abantu bashawa i-credit score. Abantu ayazi abazi ukuthi kubalulekile ukuthi ube nezinto oy'koletayo inyanga nenyanga khona kuzokhula i-credit score. Asephelile amafruthi akho? Athi print eyile, athi ngayi-check-a lapha. Okay. Sifuna ukulungisa something. Singisabhethelena ke. Sibona ukuthi uya-qualify for i-Toyota. Now ngifuna imoto send ama-documents lapha ku-WhatsApp ngikwenze le-application. One more. Toyota Romeo. Uthe ushadile but akafuna ukubhala ama-details amfazi wakho. Uthi akafuna umfazi wakho azi ukuthi uthenge imoto. So ngithe usingle. Okay. Hey, niyahluka kodwa guys. Niyahluka. Athi ngenze application la. Abanye uma bethenga imoto abafuna abafazi babo bazi ukuthi bathenga imoto. Khona kade ngibenze le-application nje. Hey bad. Abanye abazali. Kade ngenzela i-application umuntu ozalwa I think ngo-2005 ngiyifuna imoto. Izolo uma wakhe bengafuni kodwa uthethe imoto kodwa nami ngiyandastand usemncane umuntu ka-2005. Seyingane. But ngima ngithi ngiyabuka kwi-business lakhe uyayakha imali. I think ngenyanga wakho 20k, 25k yabo so uyaqualify for imoto. But inkinga usemncane. So nje ushawa yilokho ukuthi uma wakhe akafuna eqale ethenga imoto but ngiya-understand usemncane yakho umuntu ka-2005. Umuntu ka-2005 unangaki vele? Uthi ngiba mina. Shuthi mangi-eda, mangimanyaza iminyaka yami. I think una-20. Yeah, una-20. So sekuzomela ngi-endele live cause kumele ngiyenze amanye ama-application yabo ngisebenzisa ifoni eyodwa for business abantu bangibhalela ku-WhatsApp yabo kumele ngiyongena ku-WhatsApp ngigcwalise amaphepha ngigcwalise la kwi-laptop submit. Now ngifuna ngikwenze le-application ngidinga imoto nambi lapha kuyibhayo ngidinga ithi credit score yakho nje ibe u-610 kuyaphezulu uhola u-8,000 kuyaphezulu noma uma ukuthi unebhizinisi ibhizinisi lakho kuba ukuthi lekufakela u-8,000 kuyaphezulu. Shuthi-ke lapho uzoqualify for imoto. So ungasenda ama-document lapha ku-WhatsApp i-ID, license, ini 3 months back statement uma uthi unesalary ne-payslip. Yeah, but uma uthi unebhizinisi
Shuthi uzosenda i-ID, license, 6-month bank statement. Still i-credit score yakho iyadingeka, kumele ibe 610 kuya phezulu. Yeah, uma uthi awunayo i-license, uyakwazi ukunominate udriver. Uyakwazi ukuthenga imoto ungenayo udriver, ngiyakwazi lokho? Yeah, unominate udriver nje kuphela udriver kumele isibongo sakhe sifane nesakho. Yeah, mhlawumbe kube uma wakho, usisi wakho, ubhuti wakho, cousin wakho. As long as izibongo zenimfana uzosubmita shuthi i-license kama wakho ne-ID yakhe. Kube uyena uma wakho udrive imoto mase uzoyithatha la egarage. Yeah, inamba yami lapha kwi-bio kabadinga imoto bakithi. No deposit. Ngikhiphela imoto. Kamnandi. Ngizobuye ngibe live. Mhlawumbe mase ngizozama ukwenza ama-application onke ngiwabhale la. Then kube ukuthi nje sengibhala kwi-laptop because ngiyakwazi vele ukubuka ephepheni mase ngiwagcwalisile amaphepha. Kulabo abadinga imoto-ke ayihlangane ku-WhatsApp. Niyadeliver eMpumalanga. Yes, sideliver yonke indawo as long as use-South Africa and kunama-option awu-2 ngampela. Awukhokhi lutho kumahhala uma uthi ufuna sikudelivele la uhlala. Yazi abanye abantu abanandaba nokushutha phambi kwemoto enikeza ikhiye. Uma uthi nje nawe awunandaba nalokho awu singakudelivela lapho. Abanye abantu abanandaba nokushutha egarage. Sideliver eMpumalanga, eGoli, Eastern Cape, noma ikuphi as long as use-South Africa nje. Siyakudelivela for free. So ngingasenda ama-documents lapha ku-WhatsApp ke. Sengiyayi-enda ke live. Nginithanda inamba kuyi-bio. Senda ama-document ngikwenze le-application manje. After 2 hours uzobe usuwazi nje ukuthi uyayithatha le moto noma uyithathe. Papa yini? Ngiyaphila. Ayibo khona ama-comment angaphendulanga kanjani nje? Kanjani nje? Kanjani? Papa yini guys? Ubalo, well. Okay. Ndenza phezulu. Stamkok. Aze aswela amadili sibancane yo. Aya Kodwa wena usudayise 8 awu. Futhi mhlawumbe 10. kodwa noma ngi-12 phela manje. Kodwa noma wena. Sorry boy, sorry. Uzolunga. Ngono sowelo 1. Awu. Nama uyilamanye nje. But it's okay. We move. No, we're not the mindset right. Hey guys. Sengiyahamba manje. Nama, eish. Awukwazi ukuhamba kanje uma unama-app WhatsApp ngithini? Uyakwazi ukwashiya ama-app watch kusasa. Awuthi ngocheck. Laptop ngibeka la madam. Khona ngayenza. Okay. Bina bye. Lo? Lo? Ilo etika. Okay. Ilo etika ngithi.
ukuhamba ngilambile. Aze ngafisa ngabe sengendlini yami ngiyopheka. Esinayo ifinish. Hey, manje nje indaba yami. Noma ngizohamba ngani kwetown namhlanje? Ngakubona. Awuzama sambe. Ubonakala. Ngithambe wena, ngilinde wena. Bye. Kanjani manje singithi sendaweni eyodwa? Kanti bese yakuyambula ngoba sisiphephe lami. Cabanga ngenye indlela. Unotrando ngamashumi amathathu. Angazi noma khona ngizokucheckela. Uthini? Kusho khona ukuthi ngishamba ngomasaleyo amaranda amathathu. Ahambe live wami. Ngizokubhekela. Lo amaranda amathathu. Angazi ngingathatha u2 rand. Shaya video fast la. No3 rand ohlukene. Awuhlangene I mean. Ish. Ama irandi lapho. Ngapana nginayo Amalandi. Hayi, Izobuya, ngino2 rand about 2 neshumi. Awunana lishumi. Nale lishumi ngapha. Hawu, lishumi lapha. Hawu. Wahlangana namashumi? Athi ukuthi ishumi lapha. Amaranda amathathu. Hey. Sinabashani manje bro. Indaba camera yami manje. Hawu. Konta wrong. Konta off. Ngizama uyisonga. Kaya ngathini? Yeah, ngishilo ngathi konta off. Bengivela ngathi ngishutha ngemobhiseni. Ikhanda lami alisekho right. Ngiyawenza ikhanda. Guys, ni right? Ngaze ngakhathala ngilambile. Ngapha ngikwazi ukuhamba. Menzi phela uzama indlela ukuthi setown. I mean njalo nomen, nangumenzi. Engashi. Ngicabangela imali. Angeke inkinga zami. Ibandla. Hayibo sizothenga komama ziphi inamba. Hayibo inamba yami kuyibhaya guys udinga imoto. Inamba yami ikhona lapha kuyibhaya. Ukushaya smart. Ngikhawe ngishaya. Umphahlazi. Ngicela umphahlazi. Hawu live. Indaba. Ngifuna kwenzani? Ash. Okay. Ngizokubona manje. Ngilinde 3 minutes. Ha? Bona bayixesha bani? Hawu, anginama ngahambe nje sinda. Ngifuna kwenza manje bese. Ash. Guys, inamba yami. Hi guys, inamba yakhe ithi 0607 Hayi, ngibuze yakho ukushaya. Inamba yami lapho kuyibhaya guys. 02967905. Hayi ke manje 0607624671. Inamba yami le kuyibhaya guys. Ithi 0602967905. Odinga imoto guys, engithinta inamba yami lapho kuyibhaya. Bye-bye. Le ka Telkom ithi 060296. Yes, nathi. Le ozophela. Bakhansele. Guys, ngiyacanda ngizibona kusasa. Odinga imoto. Ha, okay, odinga imoto sithi inamba yami lapho kuyibhaya. Ngiyabonga bangithi, ngiyabonga. Okay. Hambani bakithi, Hambani bakithi, hambani.